second, what Roma chapter number 4. So fundano verses number 3, not verse number 5. So bese sifunda incwadi yesibili abase Korintia chapter number 5 verses number 21. So funda Roma chapter 4 verse 3 to 5. Ngokuba umbhalo uthini na? Uthi kepha uAbrahama wakholwa nguNkulunkulu. Abrahama wakholwa uNkulunkulu. Kwabalelwa ukuthi kungukulunga. Kathi eqeda nje ukukholwa lithi iBhayibheli kwase kubalelwa kuye ukuthi kukulunga. Kepha kosebenzayo umvuzo awubalelwa ngokomusa kodwa ngokwemfanelo. Lithi iBhayibheli umuntu mayesuke kade ke esebenzile kukhona akwenzile wakhipha ikhwepha futhi azi ukuthi usebenzile. Lithi ke uthini izwi lenkosi ngeSuthu? Kepha kosebenzayo umvuzo awubalelwa ngokomusa. Lithi iBhayibheli ngeke kuthiwa ke wenzela umusa uma waze kahle wena ukuthi kade usebenzile. Ngeke umuntu ongasebenza mesethi hayi ngifumana umusa uma useyilanga le payday usukuthi ngiyakudeserve lokho engikutholayo ngoba ngisebenzile. Funda. Kodwa ngokwemfanelo. Yebo. Kepha kongasebenziyo kodwa ekholwa nguye olungisisa ongamesabi uNkulunkulu. Ukukholwa kwakhe kubalelwa yena ukuthi kungukulunga. Somebody say amen. Amen. Lithi iBhayibheli kodwa lo ongasebenzanga bese ke edependele emseni kalo ozomnikeza utho. Lithi kuyabalelwa ke kulowo muntu kuthiwe ukulunga. Amen. Yeah, so in other words bathandekayo uma kukhona okwenzile uPaulos la wayizama noma wayengazama wayekhuluma ngale ndaba yomusa kaNkulunkulu kwakune debate yomusa kaNkulunkulu kanye nomthetho. Abanye bethi hayi no umuntu ufanele ukuthi ukholwa ngomthetho. Bazalwane umthetho kwangaliwa nomthetho lishumi lapha. Silungise lonto. Kwangasho u10 commandments lapha. uPaul wayengalu nomthetho lishumi. Wayengasho ukuthi abantu abebe, wayengasho ukuthi abantu khona omunye umuntu ongayifunda lonto. No, wayikhuluma lento kakhulu impi ayiningi lapha kwakuyimpi yokusoka. Ngoba umthetho wawuthi ukuze kuthiwa ngokwamaJuda ulikholwa elisindisiwe nelikholwa uNkulunkulu zakwamukele nje ngokwamaJuda bekufanele ukuthi usokwe. Mawungasokwanga babengakwamukeli ukuthi umzalwane. So umthetho lo okade ukhulunywa impela uNkulunkulu ngoMose ukuthi umuntu uzangena enhlanganweni kaIsrayeli uma kungumfokazi noma ongewozizwe iya nandlela yokuthenga ukuba ube isizwe sikaIsrayeli bekufanele usokwe. Bahamba nayo lento kwaze kwafika uJesu. uJesu mayisengenile ke wayise introduce indaba yokuthi umuntu ulungisiswa noma ke umuntu usindiswa ngokukholwa, usindiswa ngomusa ngokukholwa. Nikhona bathandekayo. Ya uKristu uJesu manje wabakhipha ekusokeni wathi hayi zanini kimi nonke enikhathele nenisindwa ngizoniphumuza. Manje ke amaJuda athi kulungile ke mayisho njalo uJesu kodwa thina sekubamba nje akekho umuntu ongaba noNkulunkulu emhlabeni engasokile. Idebate yayimayelana nesiko kakhulukazi nomthetho wokusoka. Kwakungasho kungapromotewa indaba ukuthi abantu baphile isinomse kanjani. Somebody say amen. Indaba yelapha kakhulu idebate yayisendabeni ke yokusoka. So ke that's why uPaul attenda izinto esifana kanjani. Ngicela ungibambela futhi nezwi lenkosi encwadini ka Ncwadi yesibili abaseKorinte. Ngicela senzeni nje uchapter 5. Fundano chapter 5 ungifundela uverses number 1 21. Ongasazanga isono. Lithi iBhayibheli uJesu lo ongasazanga isono Wamenza isono ngenxa yethu. Lithi iBhayibheli uJesu wenziwa isono kodwa lokho lithi iBhayibheli wayengakwenzi ngenxa kaKristu wayekwenza ngenxa yethu. Ukuze kuyena senziwe sibe ngukulunga kukaNkulunkulu. Somebody say amen. Ukuze kuJesu. Somebody say amen.
lithi iBhayibheli ukuze kuJesu thina senziwe sibe ukulunga kukaNkulunkulu. Namhlanje bathandekayo ngifuna ukuthi siphinde sibukene izinto esike sathi ukuyithinta kakhulu izolo, because bengifisa ukuthi sibuke very close le ndaba yensindiso. Amen. Yeah, mfuna sibuke very close indaba yensindiso. Ngishilo sizolo sike sakhuluma ukuthi insindiso inama phases, imangasho kanjalo, 3 levels of salvation. Maku 11 ngazothi kusuka la kuyele kanti hayi into efanayo elinganayo, amandla khona ayafana. Kodwa iqiniso lokuthi ke igaba ezintathu eyiphelelisa insindiso kumzalwane okholwayo. Sathi isigaba sokuqala seosindiso ile insindiso sibiza kuthiwa ukulungisiswa noma ke i-justification. Engizophinda futhi namhlanje without fear ngiphinde ngizama ukuyigcizelela futhi, and ngiphethe namanye ama scriptures azokulekelela kakhulu. Ngishumayelelani kakhulu kangaka indaba ye-justifications, 2 reasons. Isizathu sokuqala bathandekayo esingenza ngizama ukuthi ngigcizelele kule part yensindiso esiyibiza kuthiwa ukulungisiswa. Reason number 1 ingoba ibandla likaNkulunkulu lona lo uqobo aluqondi ukuthi mhla uJesu efe esiphambanweni chitha igazi lakhe vuka kwabafile enyokele ezulwini wayethengela abazalwane impilo ekhululekile emhlabeni. Ayinithule nonke esontweni. That is number 1. Kuye lo number 1 uB wakhona eyokuthi i-challenge enkulu yokungaqondi ngendaba yokulungisiswa ukuthi uSathane ubhizi uyalikhondema ibandla. Khondema ke ukulahla umuntu ngecala noma esexolelwe. uSathane namanje kunabazalwane abaphila phansi kokucabanga ukuthi uNkulunkulu akakawuqedi umsebenzi kubo. Angisho in terms of ukufold izandla, ngisho in terms of uma ususindisiwe usindisiwe. Sizama ukugcizelela lento ukuthi umuntu osindisiwe usindisiwe. Nithuleleni bathandekayo. Hayi sofunda ivesi, sofunda amavesi. Nikhona bathandekayo. Umuntu osindisiwe unjani bathandekayo? Usindisiwe. Nisekhona nonke bazalwane. Umuntu osindisiwe unjani bathandekayo? Usindisiwe. Asizama ukuxosha lento yokuthi siyaxolisa, ngathi siyadabukisa. Sengathi uma sisindisiwe ngazi ukuthi konke sikwenetayo futhi. Amen. Mawumabukele nje uJesu wayeba inkosi nomsindisi. Wamkhola, wavuma ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yakho. Wathethelela izono. Usuwenziwe ukulunga kaNkulunkulu. Lasifunda khona mara kuncwadi yabaRoma lithi iBhayibheli lasifunda khona incwadi lokho lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamenza uJesu isono. Hayi soni. uJesu akenziwanga isoni. Uwe uyisoni. Lithi wenziwe isono. Hey yabona into kaJesu deeper kuneyakho. Amen bathandeka. Yeah, meaning bathandeka why do uJesu wenziwe lonke ihlazo lethu laselibalelwa kuye. Amen. Lithi wenziwa isono mase lithi iBhayibheli ukuze thina kuye kodwa uJesu senziwe ukulunga kaNkulunkulu. Nisekhona bathandeka. Ya ngifundela incwadi yabase reason number 1 ngikhuluma ngama reasons. Ngifundela uverses lapha khoza bani? Abase khona iyo lencwadi yabase Korintha 2:21. Ubani ozofunda ngesingisi? Ufana abe ne mic uzoswing. Access. Ufunda sondela neBhayibheli nakho libizwe igama lakho. Okay, fundani ke bathandeka. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu. Wamenza isono. Somebody say amen. Awufundani phela bathandekayo. Wamenza ini bathandekayo? Isono ngenxa yethu, hayi ngenxa yakhe. Hayi ngenxa yakhe ungaditheki. Jesu wenziwa isono ngenxa yethu.
kusho ukuthi bathandekayo ukuze uNkulunkulu akwazi ukusixolela kwakubiza ukuthi uJesu athathe zonke izono zethu ibalwele kuye kodwa ebe innocent yena. Hallelujah. Amen. Futhi uNkulunkulu ayithi blind ngeke umdidi uNkulunkulu ebamazi kahle ukuthi uJesu uinnocent ungcwele. Lithi iBhayibheli izono zonke zabalelwa kuye. Lithi iBhayibheli wenziwa isono. Amen. So lokho uhlobo lwesono ngasucabanga uJesu wakwaphenduka lona. Amen. Yeah. Kodwa nayi into eyenziwa kwakwenza iexchange ngaleso sikhathi. Yes, ukuze kube njani sisi? Ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Somebody say amen. Ukuze kuyena nisakhona esontweni. Ukuze kuKristu, somebody say kuKristu. Hallelujah. Kuphela umuntu wenza ukulunga kaNkulunkulu kuKristu kuphela. Hayi esontweni, hayi kumfundisi, kodwa kuKristu. Shothi mawuse sesontweni ungakafiki kuye, ayikunzima umuntu ungenza ukulunga. Ngangcono khona la ngikhosonta khona. Nikhona abathandekayo. Yes, senze ukulunga kuye in Christ. In Christ, English. In Christ. For our sake he made Christ virtually to be sin. We start by Sishi version ofunda nga. Yebo. Amplified. Yes, come. Classic. For our sake he made Christ virtually to be sin who knew no sin. Yes, lo ngasazange isono wamenza waba isono. Yes. So that in and through him we might become enjoyed with, viewed as being in, and examples of the righteousness of God, what we ought to be, approved and acceptable and in right relationship with him by his goodness. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Let in him and through him. Kuye uKristu nangaye senziwa saba ukulunga kaNkulunkulu. Obani abantu engashumayela nabo labathandeka. Obani abantu engikhuluma nawo la. Abazi ukuthi ngokulunga kaNkulunkulu ngoKristu. Hallelujah. Obani abantu abazithi ay ngenziwe ngaba ukulunga. uKristu wathi kwenzeka iexchange kodwa nikhona nibathandeka esiphambanweni kwakwenzeka iexchange le ukwehluleka nani ukwehluleka kwakho nokona kwakho kwaya kuKristu kwasekusuka ukulunga kaKristu kweza kuwe uma usindisiwe usuka uthi ngiyavuma uma uthi ngisindisiwe usuka uthi ngiyavuma ukuthi yenzeke iexchange. Amen. I'm no longer a sinner. Amen. Hey, yeah. Hallelujah. There is no way Zion ukuthi ungasindiswa uKristu awenza umsebenzi awuqede empilweni yakho uphinde ucabange futhi ukuthi usaphile esonweni unless you know. Amen. Ngishilo bathandeka ngathi there's no magic unless you know that we are not in Christ. But mawuku Christ bathandekayo lithi iBhayibheli through Christ and in Christ senziwa ukulunga kaNkulunkulu. Amfundela ngeNew King James Version. Hope iBhayibheli akho sindisiwe liyakwazi ukuphenduka yonke into. For he made him who knew no sin to be sin for us. To be sin for us, yes. That we might become the righteousness of God in him. That we may become the righteousness of God in him. Ukuze thina siphenduke senziwe sibe awunikhuluma nesonto la awusho thanda ngokulunga kaNkulunkulu. Uqedela ke thanda kuKristu. Phinda futhi thanda ngokulunga kaNkulunkulu. Shono thanda kuKristu. Somebody say hallelujah. Shuthi kuKristu bathandekayo senziwe saba yini bathandekayo ukulunga kaNkulunkulu. Amen. Senziwe saba ukulunga kaNkulunkulu. Shuthi mawedwa ungekho kuKristu kuNkulunkulu hey uyihlazo. Mawuku wafika nje kuKristu kodwa nithulela isontweni. Wangena kuKristu lo kade thuwa uyihlazo engaphandle kaKristu meke wafika kuKristu kusho izulu ukulunga kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. I wish I can get you amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Akuzona indaba ezinhle bathandekayo. Ama benefits okuba kuKristu lawo.
ukuthi kuKristu senza ukulunga. Awu somebody say amen. KuKristu phela kodwa. Yiyo lento esenza singasuki kuye sinamathele kuyena ngoba ekuphumeni kwethu kuKristu kuyahamba lo yamusa ukuthi senziwe sebe ukulunga kaNkulunkulu. So senziwe saba ukulunga. Hayi bazalwane, awufundela same verse girl. Same verse ungifundela the last sentence. Same verse. That we might become the That we righteousness. That we might become The righteousness the righteousness of God basalwane of God. Ngifuna lokho. Akukhona ukulunga kwekahulumeni lokho. The righteousness of God. Kusho ukuthi njengendlela uNkulunkulu alunge ngayo, ukulunga kaNkulunkulu kutholakala kuwe. Bafowethu, not the righteousness of man, righteousness of God. Senziwe saba ukulunga kukaNkulunkulu. Hey, that verse is so deep. This time, at least the righteousness through God, the righteousness by God, the righteousness of. Hayi kulunga ngoNkulunkulu this time. Lithi ukulunga kwakhe. Meaning bathandekayo, lokhu kulunga indlela alunge ngayo uNkulunkulu. Nathi simukele khona kodwa abafowethu. Kodwa nikhona bathandekayo. Amen. Niyayikholwa kodwa lonto noma nje nizwa nje insambatheka. Phinda ke ngesizulu, phuza ngesizulu sisi. Last sentence. Ngifuna ukulalelana, ngifuna ukunijova ngalento uzoyikhona. Uthinto ongathi uyalala ngalala ishingane manje. Uyolala ekhaya. Ukuze kuyena senziwe sibe ngukulunga kukaNkulunkulu. KuKristu abavala ishiphile le ndaba yethu yokufika kuKristu. KuKristu senziwe saba ukulunga kukaNkulunkulu. Hayi kwengelosi. Ngisho ukuthi uNkulunkulu wayizame ngokulunga kwengelosi sasobabaza mhlawumbe. Kodwa this time lithi iBhayibheli senziwe saba ukulunga kaNkulunkulu. Amen. I wish I can make a start ukuthi ukulunga kaNkulunkulu kuyini. So that uzobona ukuthi wakhandwa ngayiphi material kuKristu. Amen. Yeah. Ngokulunga shona khuluma thani ngokulunga kaNkulunkulu. Ngicela ungayingabasa bayifanele bayicathi bafutha ubuso bethu uzofana nale miyalezo engushumayela. Awubazalwana amen bathandekayo. Hayi awukwazi ubuso bethu kufana imiyalezo onke ama message nje kwena enza into efanayo. Ukhona bathandekayo. Kuthiwa kushoniwe kuyashada. Uwini lot. Ayisiyaxolisa futhi awugcine ilot ungayinwanga iwini omanye. Awukwazi kuba ne expression yobusa ayikwazi ukufana bafethu ama message awafani. Tshela umakhenta awafana ama message. Nobusa bungafanike. Kodwa nikhona nibathanda. Hayi awukwazi ukuthi indaba emnandi kube sathi awuyizwa nje. Hayi kahle nibathanda. Athi ngisase ngisho mhlawumbe sekungconyana ngiyabona kungcono manje nikhona bathandeka. Wena wenziwe ukulunga kabantu bathandekayo. Yes. Ukulunga kwakhe. Lalelani bazalwane, khahlalana okunye bambani lento engintshela yona. Ngoba yizwi. Mhla ufika kuKristu wenza ukulunga. Elashina hayi. Hallelujah. My God. Amen. Sakhuluma ngalento to justification. That's alakasika. Level 1 of salvation. Bazalwane, justification. Ingalesikhathi umuntu enziwa ukulunga kaNkulunkulu. Sishilo sathi justification illegal term. Yeah, ulimi lakho lezomthetho. Mathiwa naye uya justified. Ingakho lithi izwi lenkosi somewhere. Ngisolibona lo verse likhona. Lithe linye esikhundleni sika righteous noma ukulunga. Lithi the just. Leli gama malikhuluma ngamuntu olungile. Kusemsana igama the just shall live by faith. Lisho umuntu olungileyo lapha. Angithi bazalwane. Yeah, ngoba illegal term le. Leli gama le justification. Kusho ukuthi njoba ngishilo izolo. Kuhlangane sike sangena ecourt. Kwaba khona ummangaleli kodwa thula isonto. Kwaba khona ummangaleli, kwaba khona ummeli, kwaba khona oyishushisayo lento. Kwaba khona umshushisi. Kodwa nikhona bathanda kwase kuma ijudge. Kwasho ukuthi ayisinommeli kuyise. Akodwa leli sonto nikhona nibathandeka. Kwasho ukuthi sinommeli kuyise. Hallelujah. Lithi iBhayibheli manona. Uthi bantwana abantu uthi John uthi nginilobela lokhu beningoni. Wathi kodwa manona akodwa nikhona bazalwane. Naso ukuthi sinommeli kuyise. Hallelujah. Yes.
Sine-advocate on our behalf, Christ. Yingakho uthi iBhayibheli, in him senziwe saba kulunga, not by our strength. KuKristu. Awukhona khulumani nikhona yini bazana? Shona thandi ngokulunga kaNkulunkulu. Umusa ngathi kuyathuleka uvela uphoxe ngenkani. Shona thandi ngokulunga kaNkulunkulu. Yes, wenziwe kuKristu. Lithi wamphendula isono ukuze wena enze ukulunga. Awukwazi ungambongi lo muntu. Owakhashwa wenziwa into engelutho ukuze wena uphakama ube utho. Awu amen bathandaka. Uyamazi umuntu ongabanga ilutho ukuze ube utho. Musu ungabongi nikhona bathandaka. Hallelujah. Sike sikhuluthaze nakubantu nakubazali sithi hey abazali bayathala kanzima bekhulisa ingane abanye beyifundisa abanye benza something. Uyibona lonto? Abanye kwadayisa inkomo kwavalwa ibaye ekhaya. Bazali bexova amagwinya benze ukuthi upush. uNkulunkulu mayisekwenzela umusa fanele uappreciate. Yeah abazali phela ngisobengenzela khona ukhole nabe ngibatshela. Hayi bafashtethwa izingane uzungayizulini ngento enganamsebenzi. Ngoba nkathi uyisiza ingane usungayisizeli khona zikhokhele back usukwenza iresponsibility yakho. But the truth of the matter is a true person umuntu wangempela can appreciate. Abuye letha umama wathwala nobaba bathwala kanzima. Kwadayisa inkomo la ekhaya abanye so many things. Can somebody say amen? So kufundisa ngelinye ilanga lokho. Awungikhona abathandeka. But lalani uyacabanga ukuthi uJesu enze wisono wena wenza ukulunga. Mase hluleka abathandekayo kube simessage simbonga. Nikhona abathandekayo. We need to appreciate that. Ingakho ngifuna ukuzama ukuthi insindiso bazalwane singayenzi into elulana nje. Amen. So the purpose of this subject ukuthi please bathandeka hold tight for noma uthusindisiwe kube nezigi. Awukho nikhona ashaya izulu. Nikhona bathandeka mawusindisiwe nje umuntu osindisiwe fanele ahambe ngezigi. Hey yama kuzwakala ukhona into ozayo kuzwakala. Walk tall mawusindisiwe. Bakubuza abantu why uthi ngokulunga kaNkulunkulu in Christ ngenziwe ngaba ukulunga kaNkulunkulu. Awukho nikhona bazalwane. Ufuna sengihloniphe lo mzana wahlabelela ingoma uthi ngangiyisona impela kodwa ngiyayithanda ngoba uyicula uthi past tense. Uthi ngangiyisona esibi. Uthi seze enkosini igama la uJesu ngathola ukuphumula. Uthi weza umthandazo wami wangithethelela wangithula umthwalo uJesu wangishiya neculo. Abantu kole bathandekayo abasindisiwe ofuna bazazi indaba zabo. Somebody say amen. Yeah, it's a purpose yes subject ukuba sibuyise identity yebandla siphinde futhi bathandekayo notice ibandla lazi iposition yalo kuKristu nantu ungakanani umsebenzi owenziwa uKristu in your precious life. Somebody say amen. Somebody say amen. Yeah, and number 2 bazana bami ukuthi siphinde futhi silungise lento yokuthi once abanye they present this subject in a very dangerous way, in a way that many people makuthiwa senze ukulunga kaNkulunkulu benza abantu ba relax ayithethi hakhuleka but once saved always saved. Kube sengathi ukhuleka wena wenza ukulunga kaNkulunkulu bese ngathi usungenza noma yini vele wenza ukulunga kaNkulunkulu. That's not true. Somebody say amen. Yeah, ingakho kuthiwa in Christ thina si promoted hey hlala kuKristu mawukuKristu. Lento awenziwanga ukulunga nje ngenxa yongazi yani akuyona into itoyile. Lithi iBhayibheli kusenziwe ukulunga kaNkulunkulu in him. Aw amen. Wonke umuntu oKristu bathandeka osindisiwe bathandeka wamamukela uJesu wenziwe in bathandekayo ukulunga kabani bathandekayo kuka Nkulunkulu. Somebody say amen. Then the next thing bathandekayo ukuba sifundise lente Romans 6:13. Romans 6:13 funa abantu abazofunda iBhayibheli phela kuyofundwa namhlanje. 6:13 bengicela khona osefundile. Verse 13. Futhi ninganikeli izitho zenu esonweni. Funda uverse number 12. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo. Ulithi iBhayibheli kulo mzimba lo mortal body. Kulo mortal body kulo akungabusi isono. Nikhona bathandekayo. Ngithuleleni manje athi niphekwani kanti. Nikhona bazalwane. Yeah, lithi la ku mortal body kulo mzimba ofayo mangingabusi ini bathandekayo isono. Yes, come. Nize nilalele izinkanuko zawo. Lithi iBhayibheli ingalokothi nilalele inkanuko zomzimba. Sono singabusi emzimbeni wenyama
lithi iBhayibheli nize nilalele inkanuko zomzimba. Don't do that. Amen. Amen. Na amen walahleka bafowethu. Kanti ngikhuluma nabantu abaphekwani la. Nikhona bathandekayo. Amen. Yeah, don't do that. Lithi don't do that. Yes. Futhi ninganikeli izitho zenu esonweni. Lithi iBhayibheli ninganikeli izitho, elinye likhuluma ngama members. Lithi ninganikeli izitho zenu kuphi bathandekayo esonweni. Amen. Yes. Zibe izikhali zokungalungi. Hayi kodwa ngiyalithanda iBhayibheli bafethu. Lithi ninganikeli izitho zenu. It means your all your parts. Lithi ungawanikeli ungayinikeli esonweni. And yathusa le mase kuthiwa wena ofanele ungakwenzi lokho. Amen. Yeah, wena ofanele ungakwenzi lokho. Lithi ngayinikeli izitho zenu ukube zibe izikhali zokungalungi. Yes, come. Kodwa zinikeleni nina kuNkulunkulu njengabaphilayo bevukile kwabafileyo nezitho zenu kuNkulunkulu. Somebody say amen. Lithi zinikeleni kodwa izitho zenu zibe izikhali zokulunga. Ngifundela ngesingisi. Uverse number ngicela ungiqala ugcine ngiqala nge-New King James. Fundela uverse balo 12. Verse number. No, qale la ngifuna leli verse 12. Verse 13, from 13. And do not present your members as instruments of unrighteousness to sin. Amen. Kukhulunywa ngama members la kusho ama parts noma kumzimba wenu. Lithi do not present your members to ukuthi ibe instrument, lisense instrument. Amen. Thuwa imzimba yethu ayingabe ama tools nama instruments esonweni. Yes, come. But present yourselves to God as being alive from the dead. Yes. And your members as instruments of righteousness to God. Somebody say amen. Lithi umzimba wenu nezitho zenu mayinikelwe njenge instrument yokulunga. Amen bathandekayo. Enye inhloso zesifundiso sethu bathandekayo ukuba sifundise abazalwane ukuthi banikele izitho zabo noma imizimba yabo nempilo yabo ibe instrument yokulunga. Amen bathandekayo. Never mind about the first lokuza leya party yokuqala thiwa ningalokothi ninikele imizimba yenu ibe izitho zokungalungi. Thiwa kodwa la yenzani short imizimba yenu niyayinikela iba bathandekayo ama instrument okulunga. Kusho ukuthi ulimi lwami mangikhuluma akube instrument yokulunga. Somebody say amen. Thiwa izitho zenu zonke asibe yithuluzi lokulunga. But who ofuna ukwenza lokho? Somebody say amen. Yini sizathu salokho ngoba manje wenziwe kuKristu waba ukulunga kaNkulunkulu. So nezitho ke nempilo yakho inikeleke ibe izitho zokulunga. Kusho ukuthi ayikho ke leya part ethi bathandekayo uma uJesu sengenze ngaba ukulunga kaNkulunkulu sengenza noma yini. No, yes uKristu ungenze ngaba ukulunga kaNkulunkulu kodwa iresponsibility yami ukuba nginikele izitho nezempilo yami noma izitho zomzimba wami zibe yithuluzi nama instrument okulunga. Njengoba uKristu engenze ngaba ukulunga nje kuyofanele ukuthi ke nengqondo yami amazwi ami indlela engenza ngayo nomzimba wami ube yi-instrument yokulunga kungaphambani. Kungathi uKristu engenze ngaba ukulunga uthothi kodwa izitho zomzimba wami zisebenza ukungalungi. Where is amen? Hallelujah. Hallelujah. Somebody say amen. Yes. So that is so much important. Ngakho fanele masifaka lesifundiso more especially in this generation. See clarify lo ibe clear. Ngoba you teach this, hayi ngenza ukulunga kaNkulunkulu. Sengisindisiwe manje sengukulunga kaNkulunkulu kube sangathi masokushiwo kanjalo kube sathi ukupromote ukuthi umuntu aphile careless. You have to take responsibility. uJesu umsebenzi wakho ukukusindisa owakho ukuba wenze iqiniseko ukuthi uthatha iresponsibility yalokho uJesu asekwenzile. Amen. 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 Hallelujah. Hey, abanye they argue asindiswanga bathandana ngemsebenzi. Sisindiswe ngomusa. Leli gama lomsebenzi ile lento kade ngikhuluma ngakho eqaleni la. Uthi labantu ababe emphasize law. Kwesangazi ukuthi kukhona ofanele ukwenza usoke ukuze usindise ukhona.
Paul kakhulu lapha i-argument yakhe ayingekho kwi-10 commandments. I-argument yakhe ayikwi-circumcision. Study the law very close. Wayengekho kakhulu kwi-10 commandments. Kodwa into yakhe kaningi yayikulento yokusokwa zayifuna ukugweva wayifuna ukuvula umnyango uPaulos ukuthi abezizwe babe ne-access ensindisweni nabo. Ngaphandle ukuthi baze basokwe bathatha ubuzwe bakwa-Israyeli. Somebody say amen. Yes. Ingakho ke ikhuluma ngemsebenzi. Leyo umsebenzi wayikhuluma ngawo lapha eyokuthi ngiqualifyile ukuthi ngisindiswe ngenxa ukuthi ngumJuda. Wathi uPaul no. Insindise yonke umuntu. Akekho umuntu ofanele enze something la ayishaya isifuba. Athi ngenxa ukuthi ngumJuda ingakho ngisindise. What no. No. Salvation is for everyone. Ingakho ethi munye wafayo wabafela bonke. Somebody say amen. So ingakho ke sithi akusebenze mawuso uJesu sekwenzele waba ukulunga yenza iqiniseko ukuthi uthatha iresponsibility ukuthi wenze ke izitho zakho zibe ama instruments okulunga ngoba abantu abaready to do that. Amen. Are you ready to uthatha umzimba wakho na yonke ingxenye yempilo yakho iyenze ibe ama instruments anbathandakayo okulunga? Yini isizathu bathandakayo? Ngoba ngikulunga kaNkulunkulu. Ngeke wenze ukulunga kaNkulunkulu bathandakayo mesizitho nezinto ezisuka kuwe zingaba amathuluzi okulunga. Afanele usebenzele wenziwe uNkulunkulu ukulunga kodwa uma ususebenza ube instrument yokungalungi futhi. IngakuPaul hayi bazalwane enihlangana apha nesono nina ngamathuluzi okulunga ngoba nenziwe naba kulunga. Nihlangana apha nesono wanina nesona nihlangane ngoba nina ngama instruments okulunga. Khuluma thani ngiyithuluzi lokulunga khuluma. Shona kokugcina uthani ngiyithuluzi lokulunga. Mususho lento thani ngokulunga kaNkulunkulu. KuKristu. Somebody say amen. Uyayikholwa lonto? Uyayisho ngomlomo noma uyayikholwa? Somebody say amen. Hallelujah. Shili solo. Bathandakayo sathi hayi fanele sivale lento yokuthi basingabi nabo abazana ababold ukuthi basindisiwe baphila impilo engcwele. Kube sangazi ukuthi umuntu okholwa ngempela othi naye akazi kahle kube sathi umuntu oneutral masethiwa nalo ivangeli. Amen. Hayi ivangeli fanele wazi wenziwe waba ukulunga kaNkulunkulu. That is justification. I-justification ithi kade isoni kade isiboshwa usoke umehluleni ngoba leli gama le justification lisho liqhamuka ngakho nje legal term livela from ivela kumahluleni ukuthi lo oba sebeshushisile laba nommeli waPaul abakhuluma bonke indaba isise nejudge manje selithi ijudge ma uqhamuka nale advocate ngenxa ngenxa kammeli hayi ngenxa yakho ngenxa kammeli ummeli unama valid points izinto ayibekile ngiyabona. Yes, you are free. Thina simenyezela kanjalo ke bathandakani khonayo. Samenyezela ukuthi kade sizone senziwa saba innocent ngoKristu. Alasana. Hallelujah. Hallelujah. Nazo lezo zona uJesu wakhipha igazi lakhe wangena esikhundleni sethu kwafa yena kwaboshwa yena ngokwelanguage yamanje kwagwetshwa yena kwaphuma thina free. Amen. Fanele masiphume phandle sithi senziwa saba ukulunga kaNkulunkulu. Amen. Khona nto ethiwa iparole. Iparole bathandaka khona nto ethiwa yini? Cela ukuthatha iparole kwamanje. Igama eright okusho into engifuna ukuyisho ngizobeka ilifaka. Iparole bathandaka is when it could be a governor. Leyo nto ikhona ikwi-constitution. Yabo? Ngaba igovernor ngoba ngawusobani bani. Umongameli wayenza lonto bathandakazi. Ngicabanga ukuthi umongameli uZuma babefuna ukuvula intuba ukuthi aphume nayo. So umongameli wayikhona la isikhathi khona lo muntu ophethe akenze khona umusa. Enzele bonke abantu ababoshiwe check ama cases up. Bese bethu umuntu oyigovernor athi no kuneyiboshwe ithile la engizoyidedela. Lento zibe semseni. Anazi kanti umongameli wakucala lakhe aphela kanjani. Anena ningathi mphela kwendawo. Okay. Zibe semseni womuntu osuke ombusi ngaleso sikhathi ngikhona. Yeah. Zibe semseni wombusi. Lithi ke iBhayibheli ke. Oh yes, let out ngiscripturize ngikhipha amagama abantu abaphileko. Exactly what happened ngesikhathi sika Barnabas noJesu. Amen. Yes, umbusi ngaleso sikhathi wayine right yokuthi akhulule isiboshwe esisodwa
kodwa ke lokho kwakuncika ekuthenini iaudience yona ithini. Amen. Yeah, waphuma noBarnaba lethuthiwa ngesizulu isigebengu esimagilo kilo. Waphuma noJesu wachuza le2 lithi iBhayibheli phakathi kuye uPilato wayenengqondo ukufuna ukurelease uJesu ngoba wayenze ingakho wathatha isibosho esiwesi ngoba wazi kahle yabona showcase laba ngishabe kuthiwa kukhona wathi kodwa ngeke bavuma uBarnaba showcase wathatha isibosho lesithiwa siwesi kunazo zonke izibosho wathatha umuntu omubi kunabo bonke wathi ngeke bavuma uBarnaba laba ngiyabazi ngoba phakathi kuye uPilato wayifuna ukurelease uJesu ngoba icase akayitholi. Wayesethi madoda lungile ngoba nomsindo nikhuluma too much ngicela ukwenza nje niyawazi umthetho angisathi nje ukukhuluma ngizakhohla lithemi yakho into niyawazi umthetho ukuthi umbuso unamandla ukuthi akhulule isibosho sebesini bathi yes wasethi yeah sengishicile lokuza ngiapply lo umthetho manje kuyaphuthuma nakhona into yenziwa overnight kodwa nikhona nibathandakayo hayi abantu abaningi benazi uqala kaJesu bathandakayo laba ubusuku lathi sebusuku. Amen. Ama cases angene ebusuku lapha ngacala yanxakethe kwaqala nga emlando kube khona umuntu ohlulele ebusuku inkantolo yavulwa. Amen. Wayesethi nifuna kube nangu Barnaba ande yawazi ama cases alabathi siyamaza umbulali umhlwengulu umenza uya yonke into ummoshile nasemphakathini njalo wasethi uPilato ilula ke into bafethu ngicela ukwenza nifisa kube nginikhululele bani uJesu lo oyinkosi yamaJuda noma ngenikhululele uBarnaba wesibabheke emehlweni. Hey mani ngiyaphinda ngisho uBarnaba serial killer nginikhululele uBarnaba ngiyacabanga imina nje uBarnaba wayinamanye amake kwakunama victims amanye la phakathi kwabo abanye abantu abahlunyezwe uBarnaba abanye mhlawumbe whatsoever wathi nifuna ngenikhulule uPilato besho uthi abantu ngeke bamfuna uBarnaba wayimoshile. Hey lezi xuku lezi zavela zagila umhlobo zathi hayi sikhululela uBarnaba what bathi sifuna lo wathi manini ngicela ukufunda ifile lakhe mhlamba nazi kahle niyamkhumbathi sikhululele yena ngcono sihlupheke sife kufanele begcine bethele uJesu nikhona abathandeka yes nikhona nibathandeka umehluleli kube ne power to do that somebody say amen ube ne power to do that somebody say hallelujah. Ingakho uma bezwa laba bazalwane ukuthi bathi Barnaba kakhululwe wathi Jesu ayingimeze njani pho uJesu wathi mbethele siphambaneni wathi no choice because ube ne power to do that nathi kwenzeka exactly somebody say hallelujah. uJesu akayiqalanga njalo ngawe lento akayiqalanga ngawe lento nakuBarnaba wayenza uBarnaba wamosha amathuba nikhona nibazalwane noBarnaba uyena wayifanele ukufa ayesiphambanweni esikhundleni sikaJesu kodwa uJesu wathi Barnaba buti ngiyalazi ihlazo lakho ngiyakwazi ukona kwakho kodwa ngenxa ukuthi ngize ukuba ngenze ukuthi ababoshiwe bakhululwe abafayo baphile wathi kulungile kuzofa mina ngidedele wena uBarnaba waphila that day kwafu uJesu kodwa nikhona bekufanele uBarnaba masuka lapha athi ngenza ukulunga I'm justified uBarnaba wapungena phakathi kwabantu wathi I'm justified. Somebody say hallelujah. Ingakho ungathula ubufakazi bazalwane lithi iBhayibheli let the redeemed of the Lord say so. Let the redeemed of the Lord say so. Abantu abahlengiwe abakahlengiwe bakaNkulunkulu mabasho. Amen. Afanele sibixolise bafowethu mkhulu umsebenzi owenza uJesu. Amen. Senziwa saba ukulunga shona thani ngokulunga kaNkulunkulu. Sasizona ezimbi nathi bathandekayo. Ngelanga leyo mahluleli uyabona uJesu ube wake wathi hayi baba izono zaba siye kubo sasofela esogweni sonke ayithi nawa uzobalwa wawuzozalwa wawungeke uthola umusa uxolele wawuzozufa ufele ezonweni zakho wawuzosalela esoneni uphile esonweni ufele esonweni ulahlwe esonweni. That what impilo yakhe izoba njalo wayengeke ubike into to turn around in your life. No ukube uKristu bathandekayo akasilungisisanga shona thana ngokulunga kukaNkulunkulu khuluma uma ngakhulumeki uzame bathandekayo ngenye indlela somebody say amen hallelujah. So ukulunga kaNkulunkulu bathandekayo yilento ngokomthethweni ngakho ngithi is a legal term i statement is official makuthiwa ngenza ukulunga kaNkulunkulu is an official statement into egarantiwe ukuthi wena ukulunga kaNkulunkulu. Amen. Hey bazalwane sathane
ngisheka engazana efile uJesu wayesegila imhlola la lithi iBhayibheli mhla bathi ebethelwa incwadi yethu yonke yamacala yabethelwa kanye naye. Amen. Shuthi khona nibathandekayo ya mhlawumbe emqongqothele isiphambanweni yonke incwadi yayisilahla akodwa nikhona abathandekayo yabethelwa kanye noKristu. Ngisho ifile la wena sekwalahleka ngisho idokodo hayi leli sonto bafowethu kulahleke ngisho idocket ebhalwa ama case akho ngoba uJesu mhla esiphambanweni wabethelwa nedokodo elalibhalwe all your mess. Amen. Ingakho iBhayibheli lithi izono zethu wayiphosa olwandle lokukhohlwa. Yithi nje sakhumbula sasizona uJesu akayazi lonto akasakhumbuli uthi izono ezayivelaphi ngoba mhla efa uJesu bathandeka wafa nefile lethu lonke. Hey hallelujah. Abantu abaphethe ifile lakho including yourself osayibiza ngesoni kodwa iBhayibheli lithi ukulunga kaNkulunkulu. Amen. Ukulunga kaNkulunkulu ngeke izulu kubize ngendlalifa kanti lisakhumbula uthi uyisoni. Amen. Athi ngisazi ngikhuluma lento abathandekayo wabathandekayo ngiyaphinda futhi akuwona umthandazo powerful njalo noma ufika baba ngiyakuthandaza egameni lika Jesu ngisoni uNkulunkulu umoni athi Jehova umoni ukuthi anilalanga intshuma la kaMpostoli ubuyaze ekhuluma ngesono ngeke lokhu iassociate nale nto ucathi ukuba ingadla nokukholwa kangcono lokho futhi anilalelanga le ntshuma ngeke uiassociate nesono njalo uthi wena uyisono a sinner. Do you know the definition of a sinner is? Do you know the sinner? Umuntu ongonile unless otherwise what umuntu. Ma umoni ke yeah you are correct because this prayer can be correct or incorrect. More at wonile please you may just go to tell the Lord. Kodwa nakhona ungamtshele nje ukumxhoshela ngomthandazo. Umtshela uphenduka. Hayi njalo namhlanje uyafika ngumoni uNkulunkulu kusasa ngumoni uNkulunkulu phambi kwesasa ngumoni uNkulunkulu athi hey weba kuthi hayi ngibhekane nenye inkunzi malanga nangale kodwa yaphela unyaka ngumoni uNkulunkulu nangoke lo moni uNkulunkulu wa last year nangoke usefikile na 2025 ngumoni uNkulunkulu athi uphenduka nini. Amen. Amen. Yawutshe ubanula uDavid wayiluleka ekhuluma izwi lenkosi lutho ndodana yami uma izoni zikuyenga ungavumi uma zithi njani hamba nathi ungayi ngalokuthi ungahlale ngisho einkundleni zabakolodayo ngahlayele njani endaweni yani yezoni njalo njalo. Amen. Mase bekhona umuntu ozovuka ekseni athandaze uDavid ngabe bekhuza ngabe athi uyavuka lo mzalwane ha nje somebody say amen. Yeah. So ngokulunga kaNkulunkulu awujwayele language shona uthanda ngokulunga kaNkulunkulu. Listen bazana kwami I'm not promoting to mboze angizami ukukhuluma ukuthi imboza impilo yokona uthi nje hayi kube sangathi awoni mawona phenduka. That one must be straight. Amen. Mawona phenduka uma usuphendukile mukedwe ukulunga kaNkulunkulu. Amen. Because any challenge esibhekana nayo eyokuthi sine uhlobo labazalwane othi uJesu awenzile umsebenzi kuba sangathi akazawenze futhi. Ngoba into usathana yasemsebenzi wona undermine umsebenzi owenziwa uKristu in your life. Kube sangathi uKristu akakenzi lutho. Amen. Ngibambela lento kuzothandazeka. Listen. Enye into bathanda kayifuna ukuma ngayo ngesifundiso oyukuthi abantu bawakholwa amandla kaSathane bese beyawadoubt amandla kaNkulunkulu. Abantu bayophulumula ukuthi umoni ngisho usubuya kuKristu. Ngisho usuKristu usho ukuthi amandla okona too much. Ngisho uJesu engayithethela izona ayithetheleleki. Ngisho uJesu engayihlanza ayihlanzeke. Nabathandaka ngisho engakulungisa ulungiseke. Era nje engalungi. Uma utshekile utsheke for life. But I'm here to declare. Oh, somebody say hallelujah. I'm here to announce ukuthi uma umuntu eKristu isidalwa esisha. Into zokuqala ziyakwazi ukudlula kuvela okusha. Hallelujah. We have life in Christ. So kulunga kwakhe. We are justified by faith. Silungisiwe ngokukholwa. Mhla sikholwa abathandekayo kwangozodlala ngathi sasilungisisiswa. Senze ukulunga kaNkulunkulu. Khuluma namthane ngokulunga kaNkulunkulu. Amen. Sathi ngaze ngiqoqa umphakathi wabazalwane. Ngintshesana nini ukulunga kaNkulunkulu ngavumi. Awu amen bathandekayo. Hallelujah.
hala sina ha uthi uma ungcwele khuluma ngoPaul uthi nathengwa ngenani eliphezulu angithi bathandakazi nathengwa ngenani eliphakeme ningabiza igqila zabantu you don't have to ungavumi nje ukuthi lokhu njalo usindisiwe ngathi uyaxolisa hey bazalwane mina ngizwa nensindiso engekho bold hey lento yehlisa irate yabantu abaphendukayo yehlisa irate yabantu abashunyayezwayo kwehla irate yabantu abafakazayo uthi uJesu uyinkosi because lento yokungabi bold ngosindiso nokungazi your identity kwenza uhambe lokucothoza lapho ushaya icothoza mfana nikhona nibathandakazi so God must help us be bold usindisiwe ukulunga kaNkulunkulu niyayikholwa kodwa leyo nto bathandakazi niyayikholwa bathanda noma nijaha inkonzo evana niyayikholwa bathandana amen khona abathanda phela inkonzo ephelile kuneqhubekayo amen thanda nanso inkonzo bathi ayazivale ukuthi hawu nayo inkonzo nayo inkonzo phela abazasifana bathanda endlini kaNkulunkulu abanye bathanda ephelayo awu amen aze ngakhuza omunye lokho engibelesele kunemvuselo kudala ivalani ngani hawu ivalani sisa apostle nje sinemvuselelo hawu uthi musosasuka lokuvala thina sisahlanyiswa ukuthi siqala nini usuku i-closing date wena thivala nini vala ngathi nawo ngiyeke ngiyakhumbula ukuthi ngangenza imvuselelo namanje ngiyakuthanda lokho ngenza imvuselelo ne date yokuqala imvuselelo ngayifaka ukuvala manje hakusona kwenzeka iphutha ngathi i-date yokuvala mana nayi inkulu i-date lo uthi imvuselelo iyaqala mana nge-date yokuvala nayi i-date enkulu imvuselelo iyaqala ivala ngathi wo mana ngokuvala izogcina ivaliwe phela amen we need to grow fanele sibambeni bathandakayo that is so much important bengifuna sithandazeni sesithathe some 10 to 8 ngothanda siyathanda bengifuna